Igama lami nguMelusi kaSkhosana. Namhlanje kuma-fractions wethu sizofunda ngalokhu abakubiza add mixed numbers, phecelezi kusho ukuthi sihlanganisa ama-mixed numbers amabili noma amathathu noma amane ukuze enze isibalo esisodwa. Phambi kwethu kuthiwa uRegina ugibela ibhayisikili lakhe 1/5 miles ukusuka endlini ukuya esikolweni, aphinde asuke esikolweni agibele 158 miles ehamba eya kubo kamngani wakhe. Kuthiwa sisho ukuthi ugibele ibanga elingakanani ukusuka kubo ukuya esikoleni, ukusuka esikoleni kuya khabo mngani wakho. So 1/5 miles plus on sithi futhi 1/5 miles or 1/5/8 miles. Wazi-ke ukuthi into esihlale siyenza noma inhlala yenza sizo-add onke lama namba, kepha qala sizo-add ama-whole numbers noma izinombolo lezi ezinkulu eziphelele kuqala, sithole zona ukuthi zingakanani zombili. Sizohlanganisa manje-ke ukusho ukuthi u2 no1 wethu uma ubahlanganisa noma uthi u2 plus 1 uzothola u3. Manje-ke sesizokwenza sizo-add ama-fractions wethu noma inombolo zethu lezi engaphelelanga u1/4 no5/8. Ukhumbule-ke phakathi kwale nombolo kumele sishintshe i-denominator yethu senze lento ababiza i-least common multiple noma inombolo othi uma uyibala izenze ukuthi u4 no8 zifane, and futhi inombolo yakhona ibe yinombolo encane. Inombolo ke ehlanganayo noma ingenayo laphayana u8. U8 ongenayo, u8 ke uzomphinda ka1 nangale umphinde ku4 umphinde ka2. Uma uphinda uphinde futhi nama-numerator njengama denominator. So u8 umphinde ka1, u5 uma umphinda ka1 uthola u5, u4 simphinde ka2 sathola u8, uma u1 umphinda ka2 sithola u2. Sizothi ke u3 plus 2/8 no5 plus 5/8 uma uhlanganisa usobhala u3 wethu esinaye. Sizohlanganisa ke manje ama-fractions wethu, sizothi u8 okuyi-denominator yethu engashintshi, sihlanganise ke ama-numerator wethu u2 plus 8 sithola u7. Isibalo sethu ke esisha esesisitholile laphayana u3 7/8. Kusho ukuthi uRegina ugibele lelo banga ukusuka ekhaya ukuya esikolweni, ukusuka esikolweni ukuya kubo kamngani wakhe, yiyo i-distance ayigibele ka-7/8. Maningaqaphela njalo masenza lama-improper ama-mixed numbers la wethu, i-fraction yethu ihlala iyi-proper fraction. Kuye kube nezimo-ke lapho kunokukhona i-improper fraction. Uyishintsha kanjani i-improper fraction uyenze i-proper fraction? So kwenza lokho nje kancane, sothi sino 1/5/8 plus 2/4/8. Njengoba sihlala senza-ke sizohlanganisa u1 no2 sithole u3, maqeda sihlanganise laphayana u5 plus 4 na u5/8 plus 4/8 sizothola u9/8. Mawuthi uyabheka-ke sesinalento abayibiza i-improper fraction ne-mixed number. U3 9/8 uyi-mixed number, kunenamba ephelele, nama-fractions futhi wethu are-improper noma awalingani, awafani, i-numerator inkulu kune-denominator. Uma siyishintsha-ke sizokwenza kanjena, sizothi u8 ungena kawungakhi, u8 ungena kawungakhi ku9 ungena ka1, ungena ka1 kusale u1, usale u1/8. Siphinde-ke sithathe u3 wethu sihlanganise-ke laphayana u3 plus 1, sizothi u3 plus 1 sithola u4/1/8. Bengifuna nje ukunibonisa ukuthi uyishintsha kanjani improper fraction uyenze i-proper fraction.